iChiefs emdlalweni wayo neWydad ihamba phambili ngegoli kulindeleke ukuthi leli qembu lasenyakatho yeAfrika ligadle ngazo zonke izibekwa nje. Umsebenzi wamakhosi munye uqikelela ukuthi ayingenelwa goli. Nakuba iChiefs izoxela kakhulu ekugqobheni emumva kepha uyadingeka umnyakazo obonakalayo nasemafolosini. As things, stand at the moment, they are the one who are chasing, they definitely want to score. And obviously they'll be open at the back, and it happened even when we played against them in the first leg. If you don't attack, you don't score goals. So we managed to score because we waited for the right moment. Esigabeni sowandulelo wokuhlungela wamanqamu, IKaizer Chiefs yanqoba iSimba FC yaseTanzania ngamagoli amane eqandeni emlenzeni wokuqala, ngeshwa yakhala ngaphansi ngamagoli amathathu eqandeni emlenzeni wesibili. Nakuba kulokhu ingagabenga ndatane yamagoli kepha izoqikelela ukuzibamba ziqine. We don't have too many goals, we only have one goal. So the chances are if they get one, we are on level. So that is why this time we're going to have to make sure that we don't concede. Ukuthi banqoba ekuhambenii kukodwa lokho nje kunyuse izinga lokuzethemba kubadlali, kepha ke okuzobanika umfutho ukuthi abakaze bashayelwe ekhaya. It's for us to go on and take it further and it's right in reach, and we definitely want to stretch our hands out further to grab what we deserve. Njengoba lo mqhudelwano usubheke emaphethelweni, lokhu kukhombise ukuzidela nokuzinikela kwabadlali beChiefs enkundleni. Uma ngase kwenzeke abafana baseNaturena bagcine bengenile kwamanqamu alo mqhudelwano, kuzoba umthobanhliziyo omkhulu eqenjini kwazise izinto ziyiphikile kule season yePSL efile.